Ngelinye ilanga ngangihleli nje ngixoxela nenye insizwa elandela khona lapha eNazaretha. Sengiyayibuza ke mina ukuthi kudalwa yini ukuthi uma uyiNazaretha isikhathi esiningi na kanjani ugcina uganwe isithembu. Isiyangiphendula ke lensizwa sithi mawusuka eNazaretha kusuke kuphoqa ukuthi uthathe isithembu ngoba mawusufile ngale kwethuna uma ususesihogweni ke kufanele iqhamuka amakhosikazi akho kube yiwona kukhipha esihogweni. Enye inkosikazi kufanele ikudonse ngenye ingalo bese kuthi enye ikudonse ngenye ingalo. Ngahleka ke ngenhliziyo ngoba ngangiqala ukuzwa manje yani. Ngelinye ilanga ubaba omncane wakwasibiza wasihlalisa phansi wasesitshela ukuthi mhlasigana makwenzeka sifuna imizithu ukuthi ibe nokuthula singalokuthi siganwe isithembu ngoba isithembu asibi nakho ukuthula. Bakhona ke abantu ababethatha isithembu bese bethemba umuthi bethemba ukuthi bayosilungisa ngomuthi ukuze sikwazi ukuthi sibe nokuthula yonke into ihambe ngendlela. Kodwa futhi nakho lokho kwesinye isikhathi kuyenzeka kungasebenzi ngoba esithenjini nje kuyathakathwana. Ilona lo osuke ephosa omunye ngemithi kusebenza imithi nje esithenjini. Ugcina nawe nje usubaba into nje edlala imithi. Ngiyangithi ke mina ke kahle kahle mawukuthi uyikholwa nje akufanele ngabe uthatha isithembu ngoba isithembu senza ukuthi ukuthula kungabikho. Ngeke ukwazi ukuthi ukholwe kahle mawusuke uganwe isithembu ngoba ngase sonke isikhathi la kunesithembu khona kuhleze kunomsindo. Yebo khona ngokweBhayibheli uNkulunkulu wasivumela isithembu kodwa hayi ukuthi ukuganwa isithembu kuwumthetho noma kuyimpoqo noma mhlawumbe kuyisiko akusilisiko. Kodwa nje isithembu nje sidala ukuthi kungabikho ukuthula. Mina bengathi makwenzeka kube ukuthi ukhetha ngempela kuba yikholwa ungaganwa isithembu. Mawufuna nje ukukholwa kahle nje kunokuthula ungalokuthi uganwe isithembu.